UNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngeNdodana yakhe eyayizelwe iyodwa. Kwaze kwafika isikhathi sokuba bayishaya bayibethela esiphambanweni. Baba, Ya. bathethelele. Abakwazi abakwenza. Ikhuluma lamazwi lawa izwa izinhlungu nokudabuka. Idabukela abantu basemhlabeni ngalento abayenza namhlanje ngizoba nawe paradise. Ikhuluma lamazwi iwabhekise kwisono esithile esasilenga eduze kwayo. Asikholwanga naso sizwa lamazwi. Ngomile. Ezizwa enxaniwe kodwa wayenxanelwe uJehova, hhayi amanzi lawa owacabangayo. Wabonakala ebhekisa ikhanda phezulu ethi, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Kufeziwe. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ithi iBhayibheli waqeda ukusho njalo wagebisa ikhanda phasi wafa. Ayi ma phela ndoda ngehlise phela la ngifuna ukwehla manje. Hayi mayiba wena kuzokuqaqa ngosuku lesithathu uJesu waqaqwa ngosuku lesithathu wena uzohlala la kuze kushaye isonto. Hayi hayi baba ibuhlungu phela lento leyo katini manje. Ayikho into ekuzoyenza uzoqaqa ubasho uzohlala kanjena ayikho into ezokwenzeka. Ngizomemeza. Memeza ayikho into ezokwenzeka. Awukahle kaphela phela ibuhlungu lento leyo. Hlala hlala lapho wena. Relaxa kanjalo sokubona ngo Sunday. Awusathane na. Awukahle.